mfana wenzani? Lo mfana wenzani? Hayibo, lo mfana wenzani? Nangepulanga lena bephetipha mfana befuna ukungibulala. Mina ngepulanga lena bephetipha mfana befuna ukungibulala. Mina ngepulanga kwama ephethi mkhonto mfana efuna ukungigwaza. Wena uzongibona kanjani? Wena uzomela kanjani? Ngabe uzongibona kanjani? Wena uzomela kanjani? Ngoba ngisikwaka mfana ngisho ngalombhemu uma kade ayibona. Mina yishinga mfana inkunzi yombhemu uma kade ayihlabana. Wena uzongibona kanjani? Wena uzomela kanjani? Bangamagwala bonke laba bayasesaba. Bangamagwala bonke laba bayasesaba. Ngeke belunge kithi laba basebancane. Ngeke belunge kithi laba basebancane. Bangamagwala bonke laba bayasesaba. Niyawuzwa yena umoya sebefikile mzala bazonishaya ngengoma. Niyawuzwa yena umoya sebefikile mzala bazonishaya ngengoma. Niyawuzwa yena umoya bafikile mzala bazonixoba ngengoma. Basopani bafana bami, basopani webafana. Niyawuzwa yena umoya sebefile mzala bazonishaya ngengoma. Basopani bafana bami sebefile mzala bazonishaya ngengoma. Awu suka nini bo, yashaya ngeni sibahlaba kancane kancane, mfologe ncane hlaba amaqatha amakhulu, madila ngayidudla ngoba ilenda zimhlaba ngamadolo, umjolo uyahlupha ngoba udle ephaketheni lendoda. Yimi njalo wethu ngumakhulunyelwa ngunina ngovoice-mail efonini athi akekho leyo mntana ngisamthumbile, ngihamba nomzala anibathathe bafana nazo-ke wentambo zephenti phekwabo mfana. Yaduma izulu wethuka umthakathi waquleka ozonda thina. Inyamazana emanxebanxeba ngenxa yezinyamazana ziyiluma ngapha nangapha kodwa ziyehluleka ukuyibulala. Ngithi hamba kana dadewethu ufuna ucaba semzini wasipeni namahlazo ngeza kuthiwa kuyashisa emendweni kodwa ubekezele. Yizwa lezo ntambo zepente zinesikrethi ziyadela ngoba ziyayazi into yomphakathi. Ngemuva kulabo abahlangene ngegama lakhe ngoba iqhamuka iyaphela leyo nhlangano. Bahamba kancane kancane njengonobo ngoba phela akayisabi lutho. Umjikijelo wentombi ihamba nesoka layo kuthuleke kanjalo ilesaba ukuyikhulumela ngoba kwazise phela thina sincweki nomfana. Awubaqobe wesidovane bathathe mfana. Ehle, ehle yakhona inkunzi kaVictor baxakeke baxakekele badineke kusidina uma udinwa lokho ngisho kuqobo. Zisho kanjalo sesijovane esihle ntombini nasensizweni vele muhle. Tshelwa yimi uthi inkunzi encane yokhonga nje umshaka weyintombi kwalakithi le. Khathi izalukazana zakhona lezi zinto wakwabanofazi oqhatha igazi la endaweni. Ngiphuma phansi kwamangubo isigwele ngiphuma khona koma zakithi ngayishiya iphuza nomfula omkhulu amanzi amnyama. Lapho engiqathe khona maqede ngayifunda inkabi. Kuze emnyama mina amadala kufesa nozimo usigaxa amaketani inhlula bethole inhlula beyivimba kuze kwedlule namanje ngiyabahlula abafana. Milihle. Zinkunzi ziyakhonya emaqeleni, ziyakhonya komaskandi. Zinkunzi ziyakhonya emaqeleni, ziyakhonya komaskandi. Anoyibheka amadlongwane, anoyibheka amadlongwane. Yona ayihlabe yabulala, yona ayihlabe yabulala. Susana bafana phambi kwayo, Susana bafana phambi kwayo. Uma siqhamuka. Yekwamemeza umalume omncane wathi ziyekele mshana lezo zinja ikhonkothe sesingangena ebaleni sifa kunyaka. Kunjani lokho bomzana? Ngishayele ngoma kwavungazela iy'nsizwa nezintombi zangakithi zathi lapho-ke ingoma mkhaya. Ngase ngithi mina bafana bakithi Ntabazinduna, Sabelo mfokaMalaza, Mthoko mfokaNxumalo, Thulani mfokaNcube, Zenzele mfokaMtshali, Thethelelani mfokaMalinga, Dansile mfokaNgwenya, Bongani mfokaNcube, nawe Kwanele mfokaNcube. Hlalani phansi ninethezeke bafana bakithi, kusazophinda kube njalo nangoDisemba. Wayesahleka kancane uBruce ubaba kaLuyanda wathi yadle yakithi. Utshela lezi ndaba nje ngiqoshame phezulu kwa-Red Dog Entertainment, ziyangena ziyaphuma iy'nsizwa ubofika uzozama okwakho nawe. Ngithi sishaye ubathunuka inhliziyo isiginci sakho nje bonga umfokabiyeli ikhona imfologo encane izoyibiza inombolo. Utshelwa yimi wethu ngumzukulu kaMadlongwana, ngiphume eNtabazinduna endaweni yaseGondeni, umfula engiwuphuzayo ngiphuza wona umbembisi okuningi akudingi wena. Bafana bomzala game over nawe sidlovane, ningaphela amandla zinsizwa siyibambeni nje sisiyobholela esandleni. Kunjani bomzala? Ngithi saluthi kuwe goso likaStine ePlumtree phansi endaweni yaseSinothi, ngithi qhubeka kanjalo mfana ushaya ingoma emnandi bayejabula ba. Kunjani bomzala? Ngikhuthazwe ngamazwi ka-Athwele umfokaNgwenya phansi ePlumtree mayethi kusina kudedelwana madoda, banikeni ithuba labo labafana bakhombisa ikhono labo. Ngibone nqekuzisa ikhanda u-Oscar umfokaNgwenya wathi yaqala inkathazo. Lathuma izulu ngithi gijimani kanjalo bafana bakithi, Eric mfokaNdlovu nawe Nkosi mfokaSibanda, nifike nibatshele ukuthi uzimvule namandla insizwa nensizwa engafulela izonetha. Ngilogandaganda onamandla mina osiphuna kwasana okusendleleni yakhe ngisho isigodi esikubabathakathimba. Ngikuchitha ngamabomu mfana utshwala bakho ngifuna uthi cwebe sengufa kunyaka. Kunjani bomzala? Ibena.